So anje namhlanje sokhuluma ngayo iacid. Now abantu abaningi Mam Lady D wonke umuntu kuthiwa ngiphethwe iacid ngeke dokotela kuthiwa ngiphethwe iacid. So wonke umuntu uzitshela ukuthi uma unenkinga yeacid, acid yasesiswini. Alright, kanti ziningi inhlobo zeacid Mam Lady D. Okay. Alright. Ngizwa lo okay wakho. Now leya sesiswini Mam Lady D iyona ekakhulu okuyi-acid okhulunywa ngayo ngoba iyona acid strong nawo wonke ama-acid and isesiswini ikhishwa i-lining yesisu sakho. And ngitshela iqiniso Mam Lady D siyayidinga leyo acid, i-acid enhle, i-acid edinga umzimba wakho ukuze umzimba wakho isisu senze lokhu kuphila ngabe siyakwenza ukuthi sigaye ukudla, siyayidinga le acid. Okay, futhi kunama vitamin nento eziwumsoco ezidingakalayo emzimbeni wakho ezidinga iacid kuze umzimba wakho uzimome. Alright, so iacid esiswini inendawo yayo. Now iproblem iba la Mam Lady D uma isilahlekelwe iGPS njengoba nama dingiduka ngizala. Uma iacid isisendaweni wrong ingekho esiswini ilapho khona ke isikunikeza wena impawu ezwrong. So akukona ukuthi ingoba iacid iningakhulu is because iacid isendaweni wrong. Once iacid yaba kuminzo wakho esophagus then suzwe ukuthi kushisa isifuba ube nesilungulela ube nezibhobo njalo. Okay, eyasesiswini kodwa leyo Mam Lady D. But kunezinye inhlobo zeacid. Uyazi ukuthi njengoba siphefumula nje nasilendlini ukuphefumula ukhipha iacid ngoba ngesikhathi ukhipha icarbon dioxide lo moya mase uhlangene namanzi kwenza iacid thizeni nako. Okay, kube neacid eyenziwa ukuthi ujime kakhulu so umzimba wakho awusenayo oxygen then sukuba yenye acid le yakho umzimba kuthiwa lactic acid leyo eyakha inkwantshu njalo kodwa futhi acid leyo enye Mam Lady D eba kumuntu uma esegula kakhulu uma umzimba wakhe ungasakwazi ukuyisebenzisa kahle ioxygen esikuthi uyagula kakhulu umuntu methukile kwenzeka into kuyena yamthusa kakhulu lo muntu then umzimba wakhe wakha futhi lenye iacid. Right, then mase kuba khona iacid enye le esithi inyongo. Alright, okuyi bile acid. Okay, sayazi ngeyona ukuthi yakhiwa isibindi. Okay, isibindi sihambe siyibeke kwisaka lenyongo mase iphume iye kumathumbu akho ngesikhathi sokunokudla. Okay, kakhulukazi ukudla okunamafutha. Alright, isitshwa esicabanga sithini yona yodwa kanti inhlobo yini ziningi Mam Lady D. Okay, now le abantu abazitshela ukuthi iyona siyayazi sonke ukuthi noma uyikhiphile umbala ngathi yellowish green umbala wayo right leyo Mam Lady D leyo acid yenyongo. Alright, umbala wayo ukuthi awube yellowish green umbala wayo normal. But if siqala ukuthi siba yellow ukhipha into eyellow nje kuphela wena then kuyinkinga lokho kungitshela ukuthi mina izodokotela either wena ngoba inyongo ukhipha iyellow kakhulu ayisahlali ayisajiyi izitshintshe lo mbala wayo ufuna kalayo oba ngathi ugreen. So either wena uphuza kakhulu into ezikhiphayo or uya detoxa kakhulu or uphuza kakhulu amanzi nawe asiyayihlambulula le acid yakho ayisabe nalwa umbala wakhona. Okay, so siba yellow. Or if inyongo yakho isiba brown, okay, ilungile inyongo uma brown Mam Lady D kodwa uzoyikhipha nendle so indla yakho siba brown, it's fine lokho. Kodwa if usuyikhipha ngenhla ibrown then kungitshela ukuthi le nyongo kumele ngabe iphume nendle siphuma ngenhla okusho ukuthini kukhona into eblockile kumathumbu akho khona into esiyiblockile lapho eseyenza ukuthi inyongo ayiphume ngenhla manje kodwa iphume ibrown ayiphumi ilo yellow green kumele ngabe simele. Okay, kwesinye isikhathi komunye athi ngikhipha into emhlophe nje kuphela into emhlophe. If ukhipha into emhlophe okuyinyongo imhlophe inyongo yakho sometimes yes sometimes inyongo yaphuma ngenhla imhlophe iphume nendle uthola indle yakho sishintshile simhlophe kuyingozi kakhulu lokho Mam Lady D ngoba kwamina kungitshela ukuthi kwasibindi sakho ke manje sesinenkinga and sokunokublockeka either mhlambe usunama stones wena ku gallbladder njalo kwisikhwama leli esiphatha inyongo yakho. Okay, so bengifuna ukudlula nje lapho Mam Lady D ngoba inyongo iyona acid eningi ephatha abantu abaningi and izimpawu zabo zobe ukuthi vele uzokhathala emzimbeni or nengqondo ungakhumbula ezinye izinto uthi mawukhumbula uthi usukhohliwe into ethize nakhona emzimbeni uqunjelwe isisu ungayikahle ethwele ulale kakhulu noma ulale kancane ugcine isiyachitheka ke inyongo siphumela nakwisikhumba suba nerash ulunywa nje ngokusheshsha ungazi ukuthi yini ekujikelayo emzimbeni kuthi nokudla kade ukudla subona ndawo sokuyakujikela ukudla kanti sekuyisystem yakho ayisakwazi ukugaya kahle lokudla. Khumbula ukuthi ngithini ngithe inyongo uyikhipha ngoba sokunokudla esiswini sakho and umzimba ufuna ukuthi khipha le acid le kuze ihambe yosiza ukuthi umzimba wakho ukubulale lokudla kakhulukazi
amafutha ukuze umzimba uthathe lo msoco owudingayo. So ngesikhathi wena inyongo yakho ingekho right, konke lokungcola manje umzimba uzama ukukhipha ngithi uzokhipha la kwisikhumba sakho, suba nenkinga even nakwisikhumba suyaluma if ukuthi une eczema nayo sivele yavuka ieczema. Kanti futhi mama lady inyongo iyakwazi futhi ukuthi ikwenze ube no siqhwantshalala. Yeah. Depression, yes, or ube nexhala, okay? Ngoba khumbula ukuthi kukhona into connection between isisu sakho nengqondo, kune nerve kuthiwa vagus nerve mama lady connect izinto ezenzeka esiswini sakho nengqondo. So kuningi omunye umuntu uthola ukuthi angithoilethi kahle nginenkinga, kanti inkinga manje sihambisana nemizwa ehambisana nengqondo more than inkinga esiseswini. So kuyisignal leseswini ukuthi khona inkinga ekhona. All right? Now asingene kule acid ke le abantu abayijwayele mama lady D. All right, leseswini ungaqhubekeli safuna le inyongo kancane. Sure ngiyazi uyayithanda ngiyazi ngoba umuntu maye wetheatre oyihamba etheatre sibuye sesimlindile eyokhishwa ama gallstone. Yes, abuye sebaphethe ngebhodlela ufuna ukuwabona ayinhlakanhlakana angathi no south ithi qobolele. Yes, uhamba ngalo mgudu oqeda ukukhuluma ngawo noma kona kuseceleni ke no yikona empeleni inyongo eningi ama stones lawa lapho soke sokamafutha hamba yahlangana nezinye izinto calcium nani kwavele kwakha itshe. Kusuke kusho ukuthi ngesikhathi umzimba wakho kade usenze ukuthi kunokudla esiswini, either umzimba wakho ugcine usuyakha kakhulu inyongo iba excess, inyongo siyahlala la esikhwameni sayo ngesikhathi ulihleli, then amanzi ephuma ihleli inyongo siyaqina lo udoti empeleni mama lady usuyaqina lo doti usowakha itshe. Leli tsheke leli uma selilikhulu alisakwazi manje ukuphuma kule yambotshana encane kumele ngabe kuphuma amanzi siliya blocker ke lelo litsheke suba nenkinga ke wena osukuthi sokumele manje iyokhishwa ke igallbladder yakho. Okay, but mama lady ngifuna umtshela umlaleli emakhaya ngoba ngiza abantu bethi mina but ikhishiwe igallbladder yami kodwa why ngisanazo lezi mpawu sabhlungu. Lalela ukuthi kukhishwe igallbladder yakho ngeke uziqede izimpawu zakho ekade zibanga vele ukuthi ube nezinhlungu, ngoba kakhulukazi futhi uma sesiyikhiphile igallbladder mama lady umzimba wakho usazoyakha inyongo. All right, kuphela manje sizochitheka inyongo ngeke usaba nekhaya nendawo le okumele ukuthi icontaineke ibambeke khona. Okay, sizochitheka. So izimpawu uzoqhubeka ube nazo kodwa kuphela awusanabo lo babungozi kokuthi ke manje igallbladder yakho ivalekile. Ngiyakuzwa qhubeka. Yes auntie. Asingeneke manje auntie kule acid. Ngiyabona ngiyashishisa. Eyenza kahle. Ngiyamdabukela umlaleli ekhaya shame. All right. Ayithola podcast nakwena. So auntie, so lapha cause uzohamba jabula. Yes auntie kubone manje ukuthi ngendlela sesiphila ngayo abantu abaningi sebenayo lenkinga ukuthi wonke umuntu kuthune acid noma yena uphethe acid. Look ngale kokuthi enye into engase lokho ngesikhathi umzimba wakho mama lady uyidinga le acid esesiswini ke manje esikhuluma ngayo. All right, sikhuluma ngeacid esesiswini engithi mina siyayidinga ngoba inomsebenzi wayo and i-right isesiswini, i-wrong kodwa uma silahlekelwe location kwezinye indawo ingekho esiswini. All right, now kodwa kuze isisu mama lady kumele nawe nomzimba wakho ube relaxed ngendlela yokuthi umzimba wakho uyayivumela ukuthi ukudla makudlule. So if wena environment une stress uhlala njalo stressed, ukudla ingqondo yakho igazi izolisa enhloko yakho nyomelise ngoba phela uma une stress umzimba usukulinda ukuthi either uzola noma uzobaleka. So igazi aliyeswini lizoya kwimlenze yakho ukuthi baleka mulwa yemlomeni wakho ekhanda ulwe ukhulume wenze njalo. So ukudla sokuyahlala esiswini mama lady and ukuhlala kokudla esiswini okube yenye yezinto ezibangela ukuthi abantu begcine bebe neacid lebalimazayo esiswini ngoba ukudla uma sekuhlezi isikhathi eside esiswini then sokuyabola lokho kudla lokho mama lady and lokho kubola so create enye acid futhi suyabhodla sokwakha negas kube nepressure suyabhodla manje ukudla sokuphumela ngenhla sokuphumela ngaphezulu. All right.